Sipolo uNkulunkulu wamthwesa amandla Baba wamthwesa amandla Abagulayo nabahlupheki wona wesondela Enhla nasezantsi eMpumalanga naseNtshonalanga umhlaba wonke jikelele sanibonani South Africa Africa worldwide umhlaba wonke jikelele elami igama ngo MC Pholobaso Andile wakangcobo kubingelela ke kwisikhondla sikamabona kude wakho uSiyaviva TV1 iSiyaviva TV1 ke channel yakho eyisimanga futhi elakhelwe ukuthi ilethele wena okuthile okungaba usizo kuwena gogo mkhulu mama baba nawe malume nawe malumekazi siyabingelela kakhulu siyanamukela futhi sicela ke ningakhohlwa ukusubscribe ngani zakwethu sibomndeni omkhulu nathi sibungazwe sibukwe emazweni subscribe uphinde futhi ungakhohlwa ukucindezela leyantsimbana nje don't forget to touch that bell so that ke izokunotify each and every time uma kukhona umbukiso ke esufakayo kumabona kude wakho iSiyaviva TV1 uMC Pholobaso uhleli nawe abanye bathi ishidi elimhlophe abanye bathi isilo sabebala ngiyakhuleka enhla nasezantsi eMpumalanga naseNtshonalanga komdala nomncane omhlophe nomnyama siyabingelela siphethe namhlanje inkunzimalanga udokotela osezakheleke igama ngokuba namanani aphansi ngendlela eyisimanga futhi abahamba yena bathi kuyaphileka abahamba yena bathi siyondleka abahamba yena bathi siyawina abahamba yena bathi siyaphumelela angifuni ke kube yimino oshoyo iningi labantu lithi malisho bese lithi mapholoba wosholo nje ngezwe elilodwa ukuthi siyabonga dokotela uphoshozwayo ngokwenza izinto senzeke dokotela omkhulu sawubona amen khehla lami ngiyabingelela MC Pholobaso kuyintokozo ukuthi siphinde sibe kanye nawe la kumabona kude wakho iSiyaviva TV1 kuyintokozo futhi engayophikwa ukuthi uma usufikile wamemezela inhlelo nezinto ozenzayo esigodlweni abantu besukumele phezulu baya order uyabakhoriyela abasukumela phezulu babhuka ama appointment bayafika esigodlweni so Siyaviva TV1 ayikho into esithokozela njengokuzwa abantu bencoma udokotela wabo namhlanje kumina ozokhuluma kakhulu kodwa kushubile igama lohlelo iziko labelaphi sila kwiziko labelaphi ke dokotela sifuna uxoxela umuntu osekhaya ukuthi udokotela uDr Mkhulu Phoshozwayo usebenzela kuphi nendawo ngibonge kakhulu MC Pholobaso udokotela uMkhulu Phoshozwayo usebenzela ekhaya kuba iseMayville endaweni yaseNtsimbini okay uthi omunye umuntu mina mhlambe lami idatha lizoba lincane ngicela ungiphi inombolo zakho ngibe ngiqala manje ngikufonela ngiyibuzela izinto engingathanda ukuyibuza nayi gambling ngiyayibona la ngiyasibona futhi nesikhafulo ngiyawubona nomuthi wamacala mhlambe kukhona okuthile azofisa ukukubuza okuthinta lezi zinto eziphansi kwethu MC Pholobaso ngiphinde ngibonge futhi ngicela ukukupha ke number ithi 076 274 6071 siphinde futhi 076 274 6071 ekugcineni owesifazane wamukelekile kwaMkhulu Phoshozwayo yebo wamukelekile impela mkhulu uma ezithola esendleleni ezakuwe kodwa ebese sikhathini avakashe eJapan usengaqhubeka eze kuwe cha mkhulu la ekhaya ngiyaye ngicela ukuthi mawusesikhathini useyinsukwini zakho wena umuntu wesimambe ungalenzi iphuthu uthi usondela la ekhaya okay ngiyacela uma kumfice sesegcekeni yenenze njani dokotela cha khehla lami uzokwazi ukulekeleleka uzokwazi ukusizakala uma kodwa ezwe ekhemisi kodwa mayize esigodlweni angifuni nje ukuqamba amanga angeke azakwazi ukungena kodwa uyokwazi ukusizakala ngokuchaza inkinga yakhe kumuntu osekhemisi akwazi ukuthi alekeleleke una induku yocansi amen mkhulu nginazo induku zocansi nazi nje engikhuluma ngazo lezi ezamadoda lezi khona ekhothwayo ephuzwa nobisi
uyakwazi futhi ukuthi uyiphuze nesobho mase kuba khona leyana ke yethu abayibiza ugesi abayazi kakhulu abantu esilekelele kakhulu amadoda la ngaphandle asuke ethi induku ayisavuki asuke sethi induku umzimba wakhe awusenamizwa njalo mayethu uyalala nomuntu wesimame ushaye yodwa isheshe iwe kwayiyona enhla nasezantsi madoda nezwela ukuthi leyo muzo wayo usengavuka udokotela omkhulu Phoshozwayo uthi ikhona induku yamadoda ikhona induku yocansi owesifazana umuntu angasali phela emumva dokotela ikhona neyabantu besimame neyabantu besimame bebonkana ngikhuluma nje kunensipho la ekhaya ihamba ubuthaphu abantu abaningi especially abantu besimame bayijabulela kakhulu ngoba isibavusela ngisho imizi yabo lenduku le zihlukeneke lezi induku ngicabanga ukuthi uyabona nawe kukhona idliso locansi isigezo sabasha isibambelelo amafutha akho lawana ubheka mina ngedwa lo wathi conje lapha emanzini akho mawugeza ufuna ubaba ukuthi abheke wena wedwa uphinde umshaye nganasiya isibambelelo sakho izona ke nje induku lezi esinazo for abantu besimame okushunu abantu abasha olekelela kakhulu kubantu besimame njengoba bekade ngishilo bekade ngichaze amadoda namanje esengichaze yabantu besimame ukuze nabo bakwazi ukuthi bangathi siyabacwasa wonke umuntu asondele eduze umkhulu Phoshozwayo uzothi omunye umuntu uthi mawuthinta le yabesifazane bese uthi kancane ukuhighlight indaba yensipho insipho nenzani mhlawumbe ukusichazela isetshenziswa kanjani noma ukuchazela iclient kuphela khehla lami lensipho le igeza isingezansi kuphela ayigezi awugeza umzimba wonke ugeza isingezansi le ndawo yakho le engasese yebo le engasese awugezi ngaphakathi ugeza ngaphezulu kuphela lapha ngaphandle kuyona uyobe sekuba isifuthe kubabo ekhaya uyojabula uyohleze kufuna njalo kancane kancane uyakufuna injalo nje lento iyalensipho khehla enhla nasezantsi empumalanga nasentshonalanga elamigama ngo-MC Pholobase ehleli nodokotela omkhulu udokotela uDr Phoshozwayo bathi ke abaningi bathi umkhulu Phoshozwayo simthola endaweni yaseMayville abanye bashintshana ngeinamba zakhe usuku nosuku wena lapho ngasekhaya uyazazi kunosizo olufunayo xhumana ke nomkhulu uPhoshozwayo mkhulu Phoshozwayo ake sikhulume ngalento yecala abantu abaningi banama case emsebenzini ngabe le nduku yakho isebenza emsebenzini noma isebenza emacaleni aseyinkantolo kuphela ngiphinde ngibonge kakhulu MC Pholobase ngibinde ngibonge ithuba le nduku yami khehla lami le nduku yecala ishaya lonke icala lase court icala lasemsebenzini ngisho ngathi uyinhloboni yecala obhekene nalo emsebenzini ngisho wathi sewuyabona ukuthi sekuyisikhathi vese sekuyisikhathi sakho sokugcina nawe wakade usuzama uhluleka kodwa le nduku le iyofika ikuphumelelise ecaleni lakho uyophuma ungena lutho ukuthi cha wena unacala ngale nduku nje kuphela ehambana nawo amafuthayo uwagcoba laphana emashiyeni akho mawusiye ecaleni ikwenzele izibukayo amen idura kangakanani khehla lami induku yecala iba u3.5 only 3500 kuphela iyona le nduku kodwa le nduku isuyingahambi ke yodwa ngoba njengoba sabantu kufanele ngathi mawuqala usebenzisa induku esuka izokulekelela ngathi ungaqala ngokuyicleaner ushaya amathunzi amnyama ushaya amabhadi konke okubo kubekiwe phezulu kwegama lakhe ilapho ke sithina sike sesikunika khona umkhulu Phoshozwayo lesiyaswasho sethu lesiyana esishaya yonke into esiklina ngisho lawo kusuke sithiwa khona sekuvaliwe sekuneminyaka kwavalwa lesi siwasho ke sibe sigudluzele yonke into masungenela emthini wakho loyana wecala ngoba ngeke sikwazi ukuthi sifake umuthi wecala igazi lakho lingcolile mawuthinta isiwasho umkhulu Phoshozwayo simalini khehla lami lesi siwasho siba u250 only 250 250 kuphela mase sikunika ibhansela yensipho ngaphezulu yamadoda injalo isaqhubeka kanti le ndaba ukuthi hayi uyabhanselwa lapha ekhaya hayi isaqhubeka kakhulu khehla lami ngoba phela njengoba ku December nje sicabangela bona abantu silekelela bona abantu ukuthi nabo into zabo ikwazi ukukhanya ku December bakwazi ukugodwa benemali emaphaketheni bemakhaya into zabo iqaqeke ake sikhulume nganansi induku yokugembula mhlambe unabe kabanzi nakuyona
Thokoza mkhulu ngiphinde ngibonge futhi ithuba le nduku yokugembula khehla lami ilekelela kakhulu kumuntu osuke ethi mina sengihambe indawo nezindawo ngithi ngizama impilo ngithi ngizama ukulekelela umnotho noma ngithi ngiyayilekelela so le nduku le ilekelela kakhulu umuntu othi mina sengikhathele abaningi futhi bayayincoma la ekhaya futhi sebejabule kakhulu ngoba isibenzele izinto zenzeke ku December nje abantu bathenga imoto bathenga obani ngapha nangapha bakwazi ukuthenga izindlu nganayo induku nje kuphela yokugembula iba u5500 kuphela u5500 ungakwenza ukuthi ube rich ngento nje ya 5500 kuphela uthi njengoba sibheke ekuthenini sikunyanga kaNovember sibheke kuDecember khona abantu abazothenga imoto ukugembula uma sebebuya kuwe injalo mkhulu madoda khehla lami ake singene sijule manje kulesi sikhafulo sakho mhlambe nakhona unabe ngoba sagcina thina abantu abaningi thiwa mabekhafula fanele aphuza uparaffin bese ke akhuma umuthi bese light emlomeni ke kukhafulekile angabuka hawu ke siyosebenza leso sikhafulo amen khehla ngiphinde ngibonge kakhulu lese sami sihluke kakhulu sijulile futhi ngoba indlela esakhiwe ngayo nje induku nje lezi ezahlukahlukene ngendlela ezakhiwe ngayo lesi sikhafulo sami ke ngisibiza unongamela wangamela iziziba zizonke lesi sikhafulo mawusebenzisa ufaka imali emhlophe akusisona lesi sikhafulo othi uma uphuma njalo uyaphuma ebusuku ngo12 uyokhafula cha lesi uyaqhuma ngaso uphalaze ukhulume lento oyifunayo usithume lesi silelele uthuma unongamela ukuthi ayokulwela zonke izimpi zakho ahambe ukulandela lo muntu omfunayo unongamela umsebenzi wakhe yiloyo ukuthi ukulandela umuntu ambeke la manje khehla lami ngifuna ukuthola ukuthi mawusithuma usho nakubantu besifazane nabesilisa indoda ungathumela nje entombini injalo mkhulu uyabona nje mawukhona intombi usuyibonile ungakaze waxoxa nayo kodwa uyazi igama layo ungasithatha nasi isikhafulo sokwazi ukukulekelela uyobususithuma ngemali emhlophe ukuthi sihambe siyokwenzela lento oyifunayo injalo enhla nasezantsi empumalanga nasentshonalanga uSiyaviva TV1 hle nodokotela umkhulu uphoshozwayo ngalesi sikhathi sikhuluma ke izinto eziphilisa isizwe sikhuluma izinto ezilekelela abantu siyimalini sona khehla lami isikhafulo sala ekhaya unongamela uba u450 usuke ke unongamela mayehamba usuke ehamba nesiwasho esekuyisiwasho samathunzi esuke sizokulekelela ukuthi before ufake induku yakho unongamela uqale uyiclean eqala mase uyadudula ke nanangu unongamela ukhafule ngaye mase yasondela umuntu wakho afike igazi lakho liclean nikwazi ukuthi nibambisane ngendlela wena osuke ufisa ukuthi nibambisane ngayo akaduri uyadura unongamela cha khehla lami akaduri nakancane ngoba umsebenzi wakhe awenzayo ukwenza nawe ujabule futhi awujabuli isikhathi esincane ujabula isikhathi eside malini dokotela uba 450 only 450 kuphela yemadoda la ekhaya izimbalwa enye izinto ezeqa amapiliti akuzona zonke izinto ikhasa phansi injalo mkhulu mhlambe ngiyiboma khehla ake sikhulume nomuntu othi mina ngiyagembula kodwa efonini hayi ekhasini kube khona othi ugembula ekhasini akagembula efonini ngoba sisuke seqale sasigaba kanti kubalekile ukuthi sikhulume nomuntu osekhaya akuqonde ukuthi ukhuluma naye noma cha thokoza mkhulu siphinde sibonge kakhulu angikucacise lokho le nduku yala ekhaya isebenza ekhasino isebenza efonini ngoba kulezi induku oyibona la kunenduku othi uma ukuthi umuntu ogembula efonini kunenduku la kulezi induku zakho oyishisayo oshisela ifoni yakho logembula ngayo izinto zakho uyibona ke ziyokhanya from there lapho uyojabula nawe ngozwa sekuthiwa ukhipha amakhodi ngeinxa zokuthi lento yakhe siyasebenza siphakeme injalo nje enhla nasezantsi empumalanga nasentshonalanga zithiwa izinqunywa amakhanda ziyekwe kodwa khehla ngifuna ukuthi sivale mhlawumbe ungasigabhiselanga nangezinye izinto ngibona nanebhande lapha ake usithathe usibeke nje mhlawumbe emzuzwini emibili engikunikeza yona usitshene ukuthi lokwenzani thokoza mkhulu siphinde sibonge kakhulu ngizoqala nje ngabantu abafuyile
abantu abaneyinkomo umuntu othi nginezimbuzi nginezimvu ngifuyile nje kodwa manje ngifuna ukuthi inkomo zami zande noma izimbuzi zami zande kanjalo noma ngifuna ukuthi mase ihambile kungakubikho umuntu oyilanda zibuyele zona zize sibayeni so siphethe nazi induku iziko lemfuyo leli mase kuzoba umkhumiso lo wokuthi mase ihambile zibuye lingenzeki iphutha umkhumiso ulekelela ekuthenini zande mase kuthi iziko lilekelela ekuthenini azazi ikhaya okay injalo bese thina amaxabiso dokotela khehla lami lana angifuni ukungasho ngoba suke silekelela wena induku nje le ihamba ikanjena iba u3500 ngoba lana suke siyolekelela wena ukuze ikhaya lakho lande nomnotho ekhaya ukwazi ukwanda injalo iba u3500 yes okay right ahlabele phambili khehla lami uma sengiphinde ngizoba nezinduku ke nali ibhande leli bhande ibhande lokushaya izitha wena osukuthi unezitha noma wena osukuthi mina sengikhathele kunabantu abangifunayo abangifisela okubi abangifuna ngesibhamu ufaka nali ibhande lakho laphana endaweni yakho bayokufuna baze bakhathale noma kungathiwa mhlambe sebefikile kuwena bayofike badideke bakubuze abantu bafike babuze wena ukuthi usifuna usibani bani ngaleli bhande nje lililodwa liyakulekelela kakhulu ukuthi ungadubuleki phinde futhi likulekelele ekuthenini abantu abasuke bekufuna noma umuntu osuke kumemeza emthini ahambe emhlabeni injalo nje nange ngicela ukuthi ukhulume ngaye lo isimonyo sala ekhaya ke lesi ekuyisimonyo kakhulukazi esilekelela umuntu osuke ethi ngiyasebenza noma esilekelela umuntu othi mina ngiyayisebenza kodwa ngifuna ukuthi abantu engisuke ngihlangana nabo la ngaphandle ngithi mangiqhamuka kubona bakhulume ngomsebenzi kuphela bakhulume ngemali so lesi simonyo esikulekelela kakhulu emsebenzini esikwenza ukuthi uhlonipheke emsebenzini nalawo usuke uma umuntu oyisebenzayo sikwenza ukuthi uhlonipheke uthandeke siyakulekelela nje kakhulu enhla nasezantsi empumalanga nasentshonalanga indawo iseMayville kanti inombolo zithi 076 274 60 71 siphinde 076 274 60 71 sibonga kakhulu umkhulu Phoshozwayo ukuthi ube kanye nathi la ku Siyabeba TV1 njengalesi sikhathi samanje siphinde futhi sibonga abantu abaksupport usuku nosuku siyazi ukuthi imali ufakelwe idolo ufakelwa kwi-account futhi nakhona ngokuvumelana neclient lakho likubone malithanda futhi kwi-video call kunjalo ngithi injalo mkhulu ngale kwalokho uyabaqinisekisa abantu ukuthi uyabakhoriyela injalo mkhulu ngiyabakhoriyela abaningi impela futhi bayajabula kakhulu ngoba kuyenzeka umuntu afaka imali kanti akenzanga immediate payment kodwa yena iphasela lakho uzolithola ngakusasa noma uzolithola i-message uyithola same day ngalolu suku yena afake ngale imali ukuthi bingakaveli kumina ngisuke ngenankinga lokho kubalekile ukuthi wena ukwazi ukusizakala ukwazi ukuthi udedise inkinga eduze kwakho Africa South Africa KZN Western Cape Northwest eGoli Free State Mpumalanga sithi kunina nonke ingane zakwethu nangidokotela wenu ningamyekeleli sondelana eduze nithola ukusizakala siyabonga